Wena mama ngifuna ukuthi eyami imali ivele uyifake kwi-account yabo yami. Nazi nina ngemali. Siyazi ukuthi imali eyethu. Siyayicela-ke ma imali sishiye lo baba. Leza ingane ezariji ngempela yazi. Indlela eseyidelela ngayo. Uthenga idick sweetie, thenga popcorn. Nomsebenzi nalokho mina. Yebo futhi ufuna jo. Yebo Msonda la ndlela ubaba. Msonda la ndlela uthi unibaba wethethile Thembi. Sabela. Okahle. Azithi mzala phela kulo. Futhi akaphilile kahle ekhaya. Sikhathele thina uphila ngokusaba la endaweni ngenxa yomuntu oyedwa nisabela. Hey, laba. Yebo. Ma, contact. Ma. Inzila nje le. Ma ushisana nenzila baba. Uthami ngiyethela nawe. Ushisana nenzila. Wenzakala manje bo. Ushisenzila. Ma ushisenzila baba. Yini ukayi? Ma wenze njani? Oh. Kwenzakala mama. Cishe konakala mfowethu. Ubani bo? Asinalo usuku lonke. Ntenga. Mthombeni olwandle kaluwelwa izinkonjane kuphela zona ezindiza phezulu. Sesesafika la ekhaya. Hambana manje asebiza amaphoyisa. Cha khululeka singabakwaDumatheni. Size lapha nje. Ngenxa yesimemezelo size simenyezelwa bukhoma emsakazweni. Ngibona nsizile. Hambana asinazi. Hayibo yabona ke. Uguma nje ushayela ucingo nje ukuthi sizodla lamacashelana la. Baf, ehlisa umoya. Futhi uyabona lo swenka wesekenelo original. Somfuna isifundo namhlanje. Asibhenya thina. Bafo. Asizanga kuye lo. Bafo, ngiyakhuza njalo. Asizanga kuye lo size kuthobile owakithi. Hayibo abakwaduma labo ake kuvule eminyango. Sihle sibaba. Ake Sihle sibaba. Oh, Duma. Hawu.
Thembisile. Awuvufana nodadewethu Thobile. Ninenswebo. Waye nje engangawe. Upho ibele lakho usabela. Woza ngimalo. Uzokona la khona. Nangu somfana. Sizalwa noyoko uThobile. Bangoba lapha ubusabela. Sacela nje singene ngaphakathi sokhuluma ngaphakathi. Hayi. Bafo. Ma uyishiselani inzila? Washisa inzila baba kanjena. Hayi mana. Kanjani kwenzakalani? Yema. Mabungeke uyilahle mhlambe okungcono nokuthi ushise. Awu lenkosi yami. Akho ngane. Ngiyangitshela ukuthi ngenzeni emzini wami mina. Akho ngane angitshela lokho. Ma kodwa uyeshisa la endlini. Uanele ulele ngale ma ukabangani kanti ma. Uzokwenza njani ma ukube lento le bivele ishe lana kungqongqwe lonke leli khishi le bese siyalimala ma. Ungasakwazi ukucisha uzokwenza njani ma? Noma vele lokho ufuna. Ufuna sambe ngale ndlela ubaba ahambe ngayo angithi. Cha labantu bebengezile ngokuzodlala. Bebeza umsebenzi ngempela. Hayi kumele ubhekane nosabelo ngo kwaphela nje. Kodwa kubonakala ngathi lamadoda ebezomvikela usabela. Hayi xolani mfowethu. Angikuzwa kahle. Bebezovikela abantu. Kithi. Bebezovikela yena kithi. Hayi ungazodlala ndoda. Hayi udlala ngathi wena. Udlala ngathi ngempela. Hey. Yabona lo mfana. Yabona indlela ngikhiphe ngayo. Ubona nje ukuthi lo mfana ungifuna ngifile. Yini? Indaba yini? Ngeke wena ubuzokhethana unyathela amasimba kunokufa. Nginyathela wona nje. Hayi kodwa asikwazi ukuvele sikhamise nje kanje. Asinavalo. Phansi ngosabelo phansi ngosabelo phansi. Wo. Wena ndoda ufike lapho ungakwazi ukuhamba. Siyakwazi ukuhamba manje. Ungena ngewheelchair. Hayi kodwa akusho ukuthi sivele nje siyeke nje kanjalo madoda. Asiyeni khona. Uyabona lo mfana kaMaduma manje. Ungisethinta abangathi. Uyabona asivele siyeke lento. Bavele bayibulalele yena. Bulalele yena. Bulalele. Khona sibambele asambeni asiyakhona. Ongithathela amaphilisi abantombi yami. Unalawa. Kalau bafana dekat sendirinya bapana bangsa bangsa boleh.
hayi abantula uba right ulapha endlini uphephile uyezwa ne awumbekela lapha hayibo na-iphone ixwayiso usunefoni khona abantu endlini kababa bathi badubula baba badubula lethela alo Sitha cha lalela hayi ungamnaki umntwana lento ayikhuluma yayi yayinjalo Amadoda adubulayo uqonda ukuthini? hayi ilabo bafana ilabo bafana bale endaweni kade bedlala cricket Ucricket ngoJune gogo. Angithi uyamazi my friend ukuthi udayisa noma ngabe yini yena umntwana hayi uphephile uright nje la ekhona nangu la ngaphakathi akaphumi nje noma kanjani Kuma engathola nje ukuthi uqamba amanga unosi ngiyaphinda bekumcondo wakhe lapha. Bish Nguzaqheqha igama engwakaDuma ngihamba nomfowethu lapha usandla senkosi Duma umfowethu omncane imina ngancela ibele lika mama qala ngalishiyela uThobile olishiyela usandla senkosi usandla senkosi olishiyela nobesuthu udadewethu omncane size lapha ngoba sikuzwile ukukhala kwenu Hayi siyabonga ukuthi usilandise ngomndeni wakho kodwa nje sikwazi ukuvela sikukholo noma ubaye ngavele eqhamuke noma ngeke phezulu sitshela into ositshela wona njengamanje. Wengane yami angilazi iconsa nje la ngivela khona mina ingane ayikhulumi kanje nabantu abadala badilike kanje kusala sinamali ayikho imali enzoyithola kuthina ayikho imali esinanika yona mawuthi nizama usikole. Hayi bo ubone ichaka yengantwana la sesifuna imali yakho thina weba awusho wake wahlakana nabantu bakaDuba noma wababona nje kusi hayi phela lesikhathi khamba omalume beyale kocela thina abantu besifazane siyesisali ngakho hayi angibazi mhlawumbe mina ngibona engathi kufanele sihambe nabo siye lapha komalume bakaGumede nokuyila sofike sithole khona ukuthi bayabazi labo malume Mbumbulu. Hayi cha anti hayi asekho leso sikhathi manje asekho leso sikhathi ngizanipha amapasi noma incwadi zokushayela. Lalela ke uma ukuthi asingabaza thina nalo mjendevu ngoba ngiyambona nje uyambona umjendevu uyawubona ngabala uyawuzwa musu ukhuluma hamba kuyombiza uThobile ezela yena amathupha ezoyikhulumela yena akuqinisekise lokho ngoba uyabaza abafowabo. Sandi. Kwenze njani mntana? Wasa. Mntana. Kwenze njani mntanami? Sandile ngeke mntana. Intuthu kwenze njani ekhaya? Ngicela ngitshele kahle ukuthi kwenzakalani indaba. Khuluma mntanami kwenze njani? Mana ubia washisa inzila estofini nentuthu yakhona endlini intuthu hayi bomntana kwenzakalani ekhaya lalela Sandile ngicela ungitshele ukuthi kwenzakalani ukuze ngikwazi ukusiza kwenze njani mana ubela washisa endlini kishini bakithi ubaba uhamba ngayo ngomlilo noma nayisefuna ukusambe ngawo mntakwethu phephisa ehlisa umoya phela kuzoba right mntanami khona phephisa sithanda sami phephisa Habo udadewethu nje lona lisitshela manje Ungcwatshwa kanjani umuntu umndeni wakho ungekho
lokho kwenzeka wena mntakaDuma. Nje kwashesha kwangeyona nje inhloso yethu. Nyaka engama20. Lokungamgcina udadewethu ephila. Simthungatha lapho simfuna singamthola. Nizositshela manje nini ukuthi akasekho emhlabeni. Uyakhumbula ukuthi ngangimxwayisile njalo ukuthi akangawulandeli lwamnqolo kombotsheni onguLeginald. Hayike. Cha noma ngabe kunjalo. Kodwa kumuntu ongasekho uyahlonishwa. Akukhulunywa naye kabi. Wena ngikubone ngifika lapho ukuthi ngumjendevu nje ontongelayo wena awazi lutho. Thuluze ufe. Ngikhuluma amaqiniso la. Ngomfo wena wantshontsha udadewethu kithi. Sengiyabona ke manje. Okusho ukuthi ubhuti wayemhlenga udadewenu kunina ngalento ayenza. Anti. Ngiyacela ngicasehlisa imoya. Akusona isikhathi sokwenza into esiyenzayo njengamanje lezi. Into ebalekile njengamanje ukululama kaSabelo. Okunye nokunye cha. Ngiyanicela. Akabaza abantu besilisa lo. Mjendevu lo. Miyeke bhuti. Amletheke loyo, mbuyiseze la. Sifuna ukumbona. Kwenzakala ngaye vele. Cha malume cha. Ngiyacela futhi mase nimbona mase nikhuluma naye ningakhulumi ngoma ngokuthi akasekho emhlabeni nikhulume ngathi usaphila. Ngoma ukuthi uzwe ukuthi uma akasekho vele ube ngathi yavuka lento yakhe. Habi. Okungenani ke siyangicela. Siboniseni lapha enifihle khona ithambo likadadewethu. Yebo. Sikhomba noma cha? Kukhona la. Usho ukuthini umuthi wena khona la? Khona la ku. Usho ukuthi sabafihla la. Hayibo. Undlalo eshashalazini lo. La akho lutho nje la. Ema ishona ngabe nifuna ukusikhombisa ishona. Ngabhidliza amathuna ngase ngawahlelemba ngenza ukuthi usabele ngawabona. Nkosi yami. Ongene idimoni. Uthi njani? Kanini njani lo? Okokuqala abasitshela ukuthi udadewethu akasekho emhlabeni. Manje abayeka le ngane le idlalela ethuneni kadadewethu. Akunjalo. Kodwa mina ngingakwenza ngenza ngoba ngivikela ubhuti wami. Sabele lo muntu yokathawazela ukuthi basophila emhlabeni ngimphazamisa. Ayilungile lento. Angiyazi into nje. Anele. Ma. Asamba sabhekisa swakho. Okay. Kuthom, samba. Yeah. Ma. Kana. Sakhile phuma apha. Phuma apha sasa. All right? Okay. Ngane zami ngicela ukukhuluma nani hlalani phansi. Ingane zami ngicela ukuxolisa. Ngicela ukuxolisa ngento eyenzakalile. Ade niyibona lapha ngenza. Bengaqondile ukuthi nginithuse. Akukho kanjalo mama. Ukuthi nje ukuthusa ukuthi wena decide ukuthi kwena ushisela endlini. Futhi mama akuyona indlela ongakhohlwa ngayo ubaba lena. Hayi mfana msipha mina bese ngikhathele ukuzela umuntu ohlekanise nami kanje emphakathini. Kanjani mama? Ngoba phela izingubo mama ezokuhlonipha ubaba ukuthi simzilele
Amazi anginasile ukuthi uyenza kanjani lento. Oh, hayi ke Sipho mfana wami ke. Usungazila ke nawe. Zomyena sisigqoko siqoke. Ekunika isikhafu. Uzile uyazo. Khathele mina. Usabelo uselele. Okay. Hlala. Uwena omdala la. Kodwa uvumela yonke lento ethi yenzeka. Cha. Siyazama sonke la. Uzama ukwenzani? Kumcima? Cha cha. Nkosi yami bese ngishilo. Lento engiyenzile bengenza bengizama ukuvikela ubhuti wami. Awukahle ngane. Bekhulunywa nawe. Size lapha sizobona udade wethu ukuthi siphinde sibuye sihlangane sibe umndeni futhi. Satholani la? Sathola isimo esingasigculisanga enhlizweni zethu. Ingenathuna. Yini le nto leyana esikhonjiswa yona? Sesikhotheni nje. Akunanhlonipho la lutho. Siyamthatha sihamba naye. Siye naye ngqola kwakufanele ukuthi abe khona wasekuqaleni. Anikwazi nje ukwenza lokho. Sizokwazi futhi sizokwenza. Cha, ngeke kuze kwenzeke into enjalo. Siyomgcoba kahle ngesikhulu isizothe simfanele. Nabakubo. Uyayibona yonke lento eyenzeka kulomfana lo nokugcunyelwa yikhanda lo. Ulaka lwabaphansi. Bambhaqabula. Hayi. Cha.